Sathanda kuthola umbiko la kuthiwa uMfokeng ngenzeka aye eEurope ngoJanuary yabo. Ama-club ase-Europe yabo afighter for ukusayina lo mfana lo ukuthi ahambe ku-Orlando Pirates. Noma ngaba umbono omuhle uthi uMfokeng ahambe aye phesheya yabo, because right now useyikhombisile ukuthi angayikwazi ukuyimela ipressure. Usedlalile on a senior side and wakhombisa impela ukuthi uyakwazi ukumela ipressure yabantu abadala yabo, akanalo uvalo indlela adlala ngakhona egroundini yabo. You can see the boy has confidence, he shows his confidence on the field, so it is his time edlala khona. But ileli lana ke inkinga mehamba ku-Orlando Pirates, ubani umdlali ozosala yabo. Inkinga izolala la, ubani ozovala isikhala sakhe uMfokeng, because uMfokeng is one of the best players esinayo so far ku-Orlando Pirates. So kunama-rumors acirculate-ayo around the streets. Lama rumors lawa ayacirculate ukuthi Orlando Pirates ine-upper hand okusayineni Osuna Police yabo. Ade kukhulunywa beindaba lapha ku-eDiski Times kuthiwa laphayana i-Orlando Pirates inobudlelwano obukhulu manje nePolokwane City. Ubudlelwano obukhulu nePolokwane City kungenzeka ukuthi mekhamba uMfokeng i-Orlando Pirates ijahe ukusayina Osuna Police kuqala yabo, because ukuhamba kwaMfokeng kuzovula isikhala sokuthi Osuna Police mefike ku-Orlando Pirates akwazi ukuthola i-starting line, akwazi ukungena kwi-starting lineup se-Orlando Pirates yabo. So ukuhamba kaMfokeng kungenza uOsuna Police angene kwi-Orlando Pirates. Angazi noma umbono omuhle yini lo ukuthi Orlando Pirates isign Osuna Police, but siyazi sonke Osuna Police is one of the best players esinabo kwiBafana Bafana yabo, one of the best wingers so far kwi-Betway Premiership. Siyamazi sonke uOsuna Police bafethu usathanda kuthola nje i-man of the match idlala neSouth Sudan yabo. So angazi nithini nama comments, nibona kumbono omuhle ukuthi Orlando Pirates isayine uOsuna Police yabo, noma bakhona abanye abadlali esingabasayina uma kwenzeka uMfokeng ihamba, because uMfokeng ngenzeka uMfokeng ahambe yabo, ayikho into esingayivimba lokho. Umfana usemncane yabo, italent unalo, so why stop the boy from not going overseas yabo. Umfana meya overseas, we must find someone who will replace uMfokeng yabo. Masihambile uMfokeng, who is going to fill on his shoes yabo. And must check iminyaka ya Osuna Police is still young too yabo, akekho mdala leyo ndlela, afile ku-25. I think ula ko-22 21 lapho nje, if I'm not mistaken. Ungangicorrect lapho kuma comments. But Osuna Police ngenzeka a replace uMfokeng yabo. He is the rightful choice for Orlando Pirates yabo, uyena mdlali okwi-list yabo. Mekwenzeka kuhambe uMfokeng, uyena mdlali Osuna Police Orlando Pirates efuna ukumlanda yabo. Njengoba nje ubudlelwane neOrlando Pirates, iPolokwane City neOrlando Pirates bomoja kanje, singalindela noma yini bafethu, singalindela noma yini. Baningi futhi baningi abadlali Orlando Pirates efuna ukubalanda ngoJanuary, but ngisazoyishaya ivideo. Uma ufuna ukubona icontent yebhola kanje, ungasubscribe lapho, ulike, ulindele enye ivideo engizoyishaya.